Ya, sanibonani. Njalo makhandlela abovu. Azakhala ehaweni induku. Webo nomzane. Nani bomama noma kuthiwa washiwa ubaba usele ekhaya. Gada umuzi. Umthakathi akangeni la isela lingeni la. Thakathi akangeni isela lingeni ngiyalibhola la. Ngilibhole. Mawukuthi usomabhizinisi uyadayisa. Ngiyakutshela imfihlo afanele uyenze. Ngegazi lasemaqakaleni akho nale butho engikunika lona olifaka la. Kodwa uma kuwukuthi ufuna ukubuyela umuzi kuphela, ngiyalifaka ibutho lami la elingena inaliti eziwu-three three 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 amahlala afana abu-four esenta. Uma kungenjalo abamba amakhona, ngiyakutshela dadewethu kababa, akho umthakathi ongena ngenkani umfice emile ethithiza ngaphandle, ethithiza kanje. Mabe kuyizigebengu, uma le kuziplana njalo ukuza kwakho ziyafa zibulalane zodwa. Zenze njani? Zigcine zixabene zodwa zabulalana. Bazifosta ukungena ngenkani kwakho. Ngikude kakhulu ngale nto. Bethela umuzi wakho. Gijima enyangeni. Kulate manje. Bye bye.